Select Africa TV Inside My Story. Uhlelo ke unibukele ngalesikhathi kuyinyanga ke kaAugust, inyanga yabantu besifazane. Nathi ke Select Africa sithi siyababungaza futhi siyabafuna abantu abazophinda basiququmezele. Namhlanje sihambile ke samezweni solanda ke intokazi engowesifazane eyazi kakhulu ngeindaba zolume. Iyabathatha ke abafundi bayise ngisho emazweni aphesheya la izobe khona ingane zase South Africa. Ingane yomuntu omnyama ifunde nje noma ke yenze in service training. Ngisoza futhi ukuthi kungani yena benothando lwezolimo, kungani futhi athatha isinqumo sokuthi ke agcine efukula nabanye abantu abasha bakhona la eNingizimu Afrika. Sithemba ukuthi ke kuningi ozokufunda. Select Africa TV ngokukhethulazo liseqopheleni uhlubudlube ekhasini eshisa usisole zingeni phela la kusindwe ngoba ethole njengoba nongazi ukuthi inkunzi isematholeni. Alright, bengishilo ke ukuthi ke sinentokazi owesifazane ke osemkhakheni ke ongajwayelekile nokho ikakhulukazi ke ekwenziweni yithina nzala abantu. Intokazi ke ngilandele khona le kwesakamthetho kodwa ke izoyisholo yona ukuthi ubani futhi yenzani. Thobeka sawubona ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela ku Select Africa TV. Ngiyabingelela nami ngiyabonga kakhulu kuba nani namhlanje. Sicela usibuyisele emuva, ubani uThobeka? Igama lami nguThobeka, ngikhulele ngidabuka kwesakamthetho empangeni, kodwa ngakhulela eThekwini, ngakhulela elokishini elibizwa ngeNewlands West. So ekukhuleni kwami ugogo wami wayilima back kwesakamthetho wayinezimoba khona. So ekukhuleni kwami nje ngikhule nginalo uthando lwezolimo but ngakhulela elokishini. So ngithe mangiqeda umatric wami ngabuyela back to la ngidabuka khona, ngahamba ngayofundela iagriculture Owen Sithole College of Agriculture because of the passion that I had just growing up, and ngifisa nami ukuyibona ngelinye ilanga ngibe umunye wesifazane okuyizwe kwezolimo. Okay, yini bichaza cause ngiyacabanga umncane Thobeka and kunalento ethi inhlabathi ilwane izinto esingafuni ukuthi sisone yini le yakwenza ukuthi ngale ukuthi nje ngoba ubona ugogo noma yilento yokuthi nje wayenze research ngeagriculture. Uma ngikhula bengibona ugogo ngoba ezolimo izona ezazibeka ukudla etafuleni. Ugogo wami wayesebenza kanzima noma wayengagxilile kakhulu omobeni kuphela kusugar cane, kodwa nje ukumbona ekhulisa amaveji ekwazi ukuthi ondle umndeni wakhe. Ngawo umuntu omusha ofuna ukwazi kabanzi ngale farming, ngafuna ukwazi ukuthi iziphi mhlambe amathuba angaba khona kuyona le industry. Hey, mhlawumbe ke njengamanje ikuthathe yakubeka phi yini oyenzayo khona kwezolimo? Okay, so ngithe mangiqeda ukufunda ngo2014 ngagraduate, ngahamba ngathola ama-internship, ngahamba ngayosebenza emaplazini. Ngasebenza emaplazini for 2 years, and then after 2 years ngathola i-opportunity yokusebenzela i-organization eyayisa abantu abasha pheshaya. So lele la pheshaya nje bengilithanda kakhulu. Ngawo umuntu omusha othi angikwazi ukuyosebenzela i-organization ehambisana pheshaya ubese ngingaphumeleli, ngibe ngisa kuyo i-industry agriculture. So ngasebenza khona, ngasebenza iminyaka ewu2, and ngithema ngisebenza khona ngicabanga ukuthi I found my passion within the agriculture industry ngoba it was such a fulfilling job. Ukubona i-impact ithuba esasibanikeza lona, ubona ukuthi izimpilo zabantu abasha zazishintsha kanjani. Uma ngikhuluma ngalokho ngenza nje example, ngikhuluma ngomuntu omusha ongakaza asuke edolobheni elincane mhlamba ahlala kulona, manje usumnikeza i-opportunity ukuthi hambe uye eAmerica uyokwenza internship, uyofunda kabanzi ngezolimo. So ngithema ngisebenza khona ngabona abantu abasha mabebuya, amathuba amaningi babewathola nangendlela babeseshintshe ngayo, even education yabo was different because of i-exposure babeyithola. So ngawo umuntu ke manje othi wow, after 2 years ngathi wow, nami ngiyafuna ukuyibona leli pheshaya engilinikeza abantu abasha ukuthi kahle kahle yini le ngithi ngibanikeza yona. Already it was fulfilling kumina, and deep down ngabona ukuthi I have found my passion, but ngafeel ukuthi kwakusakuningi engangisafuna uku-unlocka, and ngafeel ukuthi kwakuningi izinto abantu abasha babedinga i-guidance kuyona. Yes, umehluko sasesiwubona, sibona izimpilo zabo zishintsha, kodwa igoal kwasekuqaleni ukuthi umuntu omusha ahamba yofunda i-agriculture ukuthi akwazi ukuthi abe umlimi yena. So manje sinabantu abasha abasebenza emaplazini, sinabantu abasha abaqashiwe uhulumeni kodwa bancane
abama-commercial farmers. So iyona gap ke ngayibona while ngisasebenza nginalo msebenzi owungigculisa kakhulu. Okay, kwagcina kwenzeke kanjani ukuthi nawe uhambe ugcina usuyibona usuphesheya? Ayike ngithe mangithola ukuthi ngithi nami nginentshisekelo yokuthi ngiunderstand ukuthi yini leli thuba engibanikeza lona. Nami nga-enrolla on the same programs asasibanikeza wona, ngahamba ngaya phesheya kuyona i-industry agriculture, kodwa manje ngangingasadili nabantu abasha base South Africa kuphela. Ngase ngidila nabantu abasha from all over the world. Siba place amaplazini ahlukene eAmerica, siba mentorisha, senza ama-farm visits, ama-site visits, la si understand khona ngokuhluka kwama-farms ukuthi yipi impact abantu abasha baba nayo. Then ngabuya ke ngaqhubeka ngahambisa abantu abasha phesheya, kwaze kwaba kufika isikhathi la ngivula khona eyami agent because kwakune gap lebe ngikhuluma ngayo engangifisa ngelinye ilanga ukuthi ngiyivale. So ke manje ngiyifounder ne-director yenkampani esiyibiza nge-Youth Transpire Abroad, sihambisa abantu abasha phesheya. Akugcinike lapha sibahambisi nje kuphela. I-program yethu sifuna ukwenza sure ukuthi labantu ebengikhuluma ngabo ukuthi basuka from i-background la bengakaze bephume emadolobheni abo ukuthi okay, umuntu ongakaze ahola imali edlula ku-5,000 rand manje usuyom-expose to 30,000, 40,000. How do we then guide these young people? So i-program yami ke iyaba-assist, ibanikeze financial management training. I strongly believe ukuthi i-background yethu ayisifundisanga kahle lokhu because asiphumi kwi-background of i-privilege mangasho kanjalo. So ubese siyabayisa ke sithi ke manje nali ithuba hambi ephesheya but i-opportunity eka 12 months kuphela. Uma ubuya after 12 months kuzokwenzakalani? So leya training esibanikeza yona iyaba enablisha ukuthi bakwazi ukuthi ba save imali. Uma bebuya siyabasiza ukuthi baqale amaplaza abo kancane. Imotto nje ngingasho ukuthi sisebenza phezulu kwayo nesigqugquzelayo ezabantu abasha kuzozolima ukuthi as umuntu omusha kungcono ukwenza u10 rand kunokuthi ungenzi u10 rand. So iqala kanjalo into yokuthi sikwazi ukuthi siqala amabhizinisi ethu not only kwi-agriculture but when you have a mindset of being an entrepreneur ukuthi kungcono ukuthi ngenze imali kunokuthi ngiyiluze imali. So mabebuya phesheya ngeimali abayisavile siyabasiza ukuthi baqala amaplaza abamancane but ke in a long run sifuna ukuthi bekhule kuloko abasuke beqalile. Siyam umuntu wesifazane, umuntu omncane, umuntu omusha owenzeke izifundo ze-agriculture. Ukuthobeka ke unendaba la. Thobeka, ngifuna ukwazi ukuthi mina nje ngingwasenkandla nginje. Ngifundile agriculture angazi kumele ngiqale phi ufu mina ngifuna leli thuba onika abanye abantu besifazane nabantu abasha. Okay, thina siyatholakala ku social media. Sikhona ku Facebook na ku LinkedIn. U-Youth Transpire Abroad. Siyaposta njalo ama-opportunities asuke khona. Siposta abantu abasha bahambayo ukuthi kwenzakalani mase behambile. Ikhona futhi ne-website yethu www.youthtranspireabroad.co.za. Nenamba yethu ya WhatsApp ewu-078 7777 476. So umuntu omusha mayelibona leli thuba elithanda uyakwazi ukuxhumana nathi ubese siyamsiza simguide ke simscreen senze sure ukuthi uyaqualify. So mase simscreena siyambuza nje imibuzo simple njengokuthi uneminyaka emingaki, usuqedile yini ukufunda noma usafunda, yini ofuna ukuyenza wena, yini ofuna ukuyi-achieve, bese siyabona ukuthi yipi ke indlela esingakusiza ngayo. So umuntu omusha mangabe elithanda leli thuba uyaxhumana nathi ubese thina siyamthatha through the whole process simscreen senze sure ukuthi uyaqualify sizokwazi ukumsiza. Mhlawumbe-ke wethobeka ukhuluma nabantu abasha kunento ethi ikakhulukazi nje khona la ezweni sabantu abamnyama sithi mhlawumbe hamba ufundela ubudokotela, ubuthisha njalo njalo. I-agriculture kuba into le mhlawumbe ukuconvince lezo ngane ezisasencane ke njengamanje mhlawumbe benzo grade 8 kumele baye ka grade 10 bayochoose kahle ama-career. Ungathini yini le ongabatshela yona ukuthi no ne-agriculture mabayi acknowledge? Ngingasho nje ukuthi uma sikhula abazali bethu bebesigqugquzela kakhulu kula amanye ama-career ngoba abebukeka ngathi stable. Yabona ukuthi uma uphuma uthola umsebenzi omuhle ukwazi ukuphila impilo e-right. But we forget one thing ukuthi i-agriculture it's a multi-million rand business. Ukhiqiza igidi nezigidi zeyimali.
So if abantu abasha bangaba naleyo mindset ukuthi lo mkhakha engena kuwona umkhakha it's a lucrative business. It's a multi-million rand business. Ngicabanga ukuthi uma ngabe bengaba naleyo mindset ingaqala indlela yokucabanga ishintshe. Ngoba instead of bona benza choose amanye ama-career ngoba bafuna imisebenzi, bangaba ne-idea yokuthi if ngingangena kulomkhakha ngizokwazi ukuthi ngingesebenzi nje mina kodwa ngikwazi ukushiya isizukulwane nesizukulwane umhlaba futhi neplaza eli-operator. Uma singakhumbula nje kulezi ezinye inhlanga i-farming it's from generation to generation. Ubaba ukhulu uyalima, ingane iyafunda kuyena, uma ngabe ithatha over imbaya out iyaqhubeka yona iyalima. So nathi as abantu abasha and abantu abamnyama fanele si-adapt le mindset yokuthi kufanele khona la fanele siqale khona, but understanding ukuthi leli business esingena kulona it's a multi-million rand business elingasusa nje from emakhaya amancane la ukhona to actually having a huge impact la eSouth Africa because of into sokuyikhiqiza. Right. Ungwesifazane and umncane kakhulu. Yiziphi ingqinamba ohlangabezana nazo as a businesswoman nanokuthi ke usebenza ngabantu futhi abasha obayisa noma oba expose ezintweni engicabanga ukuthi kithina ndle emnyama akabi izinto sokuthi mhlambe uma ngathi nje kuma wami manje yapheshaya manje into enkulu kabi. How do you deal with that? Into engiyithola kakhulu especially kule industry ngikuyona, abantu abaningi bayasaba ngoba ziningi igebengu la ngaphandle. Umsebenzi wami ungifundisile kakhulu ukuthi ngibekezele, ngibe patient, ngiunderstand ukuthi usaba nje ngoba kunesizathu ukuthi asabe ngoba ziningi izinto ezenzakalayo ngaphandle. So ama challenges engibhekana nawo ukuthi kunezimali ezikhokhwayo uma ngabe kwenziwa i-application process, but uma ngabe usumchazela umzali ukuthi kahle kahle lezi imali ezani, then umzali uya understand. Bese kuzoba ukuthi abanye abantu abasha noma bengabaningi but abanye ababesafuna ukubuya ngoba phela baya in a first world country, so bafika babona izinto zilula zi-easy. So abantu abasha bafani bakhona iningi labo bayabuya bese bayakwazi ukuthi bathole amanye amathuba, but just mangichaza nje amanye ama-challenges ukuthi bakhona abanye abancane ababengabe basafuna ukubuya kanti labo bayalibulala ithuba lokuthi omunye umuntu omusha akwazi ukuthola the very same opportunity. And then also as umuntu wesifazane omusha i-challenge engibhekana nayo kakhulu ukuthi you are always questioned about ukuthi ulegit kangakanani, umuntu omnyama omusha uthi uzongihambisa pheshaya ulegit kangakanani. So ngaso sonke isikhathi fanele ngi-reassure umuntu osuke efuna ukuba kwi-program yami, ngaso sonke isikhathi fanele ngichaze kabanzi kule industry ngikuyona. Ngingasho ukuthi mina kuphela umuntu wesifazane omnyama okuyona le industry. So ngenxa yaloko nje ziningi kakhulu ingqinamba engizifesayo ezingenza ukuthi fanele ngichaze ngaso sonke isikhathi. Angazi noma ngiyakuphendula. Ngizwa kahle ukuthi indaba la isanakala ekutheni abantu abakathembi kumele uzugcizelele ukuthi ke ngicabanga ukuthi iyona nto eqhuqhumezela kakhulu nabantu besifazane ukuthi abangene ebusinessini agriculture, abangene kwezolimo. Inkulu kabe mina nje njenganamhlanje ngivuleka ingqondo, but engifuna ukwazi ukuthi ke njengamanje siyangena kwi-website ngiyangena ngifundile, mhlawumbe nifuna umuntu ofunde kangakanani kakhulu ngoba ngiyahamba mhlawumbe ukuthi ngile diploma if kune degree mhlawumbe ikhona yini oyibhekayo ke njengamanje requirement ukuthi nangu umuntu omusha uthi uyafuna ukuthatha leli thuba, yini okumele babe nayo futhi yini okumele ayenze? Okay, bahluka kawu-2. So ngizoqala ngalabo abafundayo bafunda i-agriculture. Laba abafunda ema-FET abano N6 labo siyakwazi ukubahambisa phesheya, sebeqeda u-N6 basadinga i-in-service training, so baya qualify ukuthi bayokwenza i-in-service training yabo phesheya kodwa for 12 months. So lo munye u6 months ke bese beyitholela ama-opportunity mabebuya la eSouth Africa. So ukuphendula umbuzo wakho, ngiqala ku-N6 kuya phezulu, ngiyakwazi umuntu omusha ukumsiza. Kuyenzeka ngithola ama-applicant ongakaze aye e-college kodwa
i-age yakhe so kodwa ena usebenzile emaplazini for 5 years uyakwazi futhi ukuconversa ngesingisi ngoba phela the main language ekhulunywayo eAmerica it's English so loyo muntu omusha naye siyakwazi ukumsiza ngoba unayo experience over 5 years so uyazi ukuthi yini eyenzakalayo emaplazini yini eyenzakala yini edingakalele kuyena ubese ukuthi iminyaka yakhe fanele ibe below 34 years so the main requirements esibukayo age fanele kube below 34 years fanele kube ukuthi usafunda noma useqedile noma uno matric bese kuba 5 years we experience kuyona agriculture. Imali ke mfethu sifuna imali phela umzali uyangithatha ungisa pheshaya bayahola yini ngekathi benza le program? Bayahola sibiza ngokuthi they get bahola minimum wage so ngenxa yokuthi i-J1 visa esiyisebenzisayo it is not a working visa asikwazi ukunegotiate ukuthi usibani yenu usene degree imholela imali engaka but akaze kwaba i-voluntary work so angivumelekile ukuthi uma ngabe ngibachazela opportunity kube imali phambili ngoba akusiyona i-working visa it's an internship so fanele si understand ukuthi ama benefits e-internship ayini imali it's a huge advantage ngoba ihlezi ikhona so ngingathanda ukuthi ngingayidisclose because I'm not allowed to sell imali because it's not a working visa so into esiyidayisa kakhulu it's the benefits ukuthi what do you gain out of this internship and what is the purpose yale internship okuyi purpose ukuthi bayahamba number 1 by America they are gaining international farming experience they get exposed to modern technology they learn about different cultures so they learn ukuthi kwamanye amazwe bona balima kanjani baphila kanjani and then bese kuyashintsha indlela nje basuke bephila ngayo iyashintsha but le yemali ngingam-assure umuntu omusha uma ke interested ukuthi uyahola imali nje eningi futhi uma ngabe sesiyiconverter sesiyisa ngala kwamarandi. Okay, ngicabanga ukuthi ke izenye yezinto abantu ke abazoyithanda kakhulu. Thobeka, ngicela ukukhuluma nomuntu wesifazane ofuna ukuqala ibusiness noma ngabe liphi. Ngingasho from experience ukuthi uma ngabe umuntu uma ngabe you want to start a business usunayo idea qala ngaloko okuncane nakho ngiyazi ukuthi sometimes it sounds as if it's a bit unfair ngoba wazi ama challenges engibhekana nawo but uma ngabe kukhona okuncane ongaqala phe kwakho qala ngoba uma ngabe usuqalile kunabantu out there that are waiting and willing ukuthi bakulekelele that are waiting and willing ukuthi bakudonsele over but izinto ngeke uzuze understand up until uqale njengoba ngisho ukuthi ngikhuluma from experience uma ngiqala leli business I started it from a passion yokuthi inayo into engiyithandayo into engifuna ukuyenza kodwa leli business esengiliqalile lingivulela amathuba amaningi nabantu abaningi that are willing to assist so akekho umuntu ozokususa umuntu ehlele ekhaya athi nasi nayi imali hamba onalo udobo hamba uyodobo ufishi kodwa wena uma ngabe ubonekalisa intshisakelo abantu bayakwazi ukuthi bekulekelele so ngingasho ukuthi enye into kubalekile ukuthi sibe ne mindset yokuthi khanyisa leli khono kulona awudinga ukuthi uze uqale kakhulu but la ukhona brighten the corner where you are ngicabanga ukuthi and siphinde sisebenzise leya mentality engiyishile eqaleni ukuthi kungcono ukwenza u10 kunokuthi uluze u10 uma singaba naleyo mentality yokuqala kancane ukuthi uma ngikwazile ukumultiply lo 10 rand enginawo then uzobuka after a year or 2 years from la uzobe usukhona uzobuka ukuthi leya decision owayenze yayibalekile ngoba uzobe usuhambe kakhulu kunaloku kade uyikona ekuqaleni. Hake kuthiwa ngemuntu wesifazane qala manje ngalokhu okuncane onakho ukuze ke kuzalo okukhulu mhlambe ke ngiyazi Thobeka umuntu webusiness futhi ubusy kakhulu ezinye zezinto thina njengabantu besifazane mhlambe esigcina zishaya empilweni ukubalansisa phakathi kwempilo yami nebusiness yami uthola ukuthi mhlambe ngizele nginezingane ngumuntu wesifazane osebhizinini so mhlambe manje sengigcina izingane zami zisokola noma sekuba sengathi ngiyarejecta how do you balance impilo yakho business?
Lo mbuzo ngiyawuthanda kakhulu ngoba it's one of ama challenge mhlambe engingawashongo. Mina I'm a mother of two. I am a daughter ekhaya, ngisahlala ekhaya. I am a daughter. And then I'm a businesswoman. So unfortunately zonke lezi zinto eziwu3 ziyayidinga attention yami whether ngiyathanda or angithandi. Akukho kumele kuleke. Kufanele kube nebalance. Ngicabanga ukuthi into ebaluleke kakhulu communication ukuthi fanele ukhulume voice out. Khuluma nezingane isikhathi somsebenzi izingane zakho fanele understand hayi ngoba uyaba reject but uma ukhulumile nabo wabenza ukuthi ba understand ukuthi lesi sikhathi umama uyasebenza bese kuthi naso futhi isikhathi sasekhaya noma makuukuthi umuntu osifazana ushadile fanele kusidedicate leso sikhathi izinto zasemsebenzini especially uma une passion ushuthi uyosebenza 24 hours so you need to be strict with yourself and separate uma ngabe usunakekela indaba zasekhaya uyazi ukuthi leso sikhathi usidedicate kunzima but ngingasho nje ukuthi kuyenzeka uma ngabe ngampela uzofocus mangakusharela nje example yami nje mina ngo3 ngiyaqala ukusebenza. It sounds crazy but a young person that is in my shoes would understand. Isikhathi sami su3 to 3 ngo3 ngiyaqala ukusebenza emveni kwalokho izingane zami fanele ngilungiseleze esikoleni ngibuyele emsebenzini. 3 fanele ngiyeke ukusebenza ngoba fanele nginakekele izinto zasekhaya so you maintain isikhathi sakho kube into ezokwazi ukulungisa ezokwazi ukusebenzisana nawe kuze uzokwazi ukuthi uphumelele. Akukho lula kodwa kuyenzeka mhlawumbe ke Thobeka before nje sivale awakho okugcina nanokuthi ke nitholakala kanjani. Awugcina nje ukuthi ngiyabonga kakhulu ukuthi ngizoshare lama opportunity enginawo to abantu abasha. I am very passionate ngokushare information nama opportunities that are out there. Akusiwona nje we farming kuphela ngiyazi namhlanje bengila kwe farming but maningi ama opportunities for abantu abasha uma ngingathinta nje even ngisho we hospitality akhona ngisho ama social worker akhona ngisho ama educators so maningi ama opportunities for abantu abasha out there ukuthi babone ukuthi umhlaba ubaphatheleni. So nje ngiyajabula kakhulu ukuthi ngibe nani namhlanje ngizoshare and njengoba bengishile eqaleni siyatholakala ku Facebook na ku LinkedIn Su Youth Transpire Abroad and siyatholakala ku WhatsApp u078 7777 476 bese siyaba ne website www.youthtranspireabroad.co.za. Kubonga thina yezo uNkulunkulu ke akubusise uqhubekele njalo. Ngiyabonga. Iyona ke intokazi uThobeka Mlotshwa okhona ke lapha ya kwi agriculture ushela ukuthi ke ziningi izinto ayibhekayo hleze ke nawe mhlambe ke umuntu omusha ulapho ekhaya ufundile agriculture yabona ukuthi kuyabheda amathuba awaveli kungenzeka ke nawe uyitholele ke lelo thuba ungakhohlwa ke ukusihlangabeza @selectafrica.tv ku Twitter ku Instagram kanye na ku Facebook. Asibonane ke ngesikhathi esilandelayo mina ngingusinenhlahla le iSelect Africa TV.